Ukhuvethe, siyakhala siyahleka, episode number. Emzini kaShibasa Nkosi yami nali igciwane elibi elingenelele yobe nondaba yobe nondaba yobe Yebo sis. Hello Zandile unjani na? Iphilile unjani na Ntombi? Hey angidiniwe mganoni wabo Zandile. Yabona into eyenze uShibasa lekhaya. Angazi usithenga ukuthi ufuna empilweni. Thetha nami mntase kwenzeka ntoni apha? Ngiyoxoxela kahle mase ngikubona. Kodwa wena ngiyoze ngikubone nini? Waphunguka kangaka kodwa mntase. Lutho Ntombi, ngithetha nawe nje apha eDurban Station. Awu Zandile ngaze ngajabula mntaka mama. Awu wafika ngalesikhathi impela engidinga ngaso. Ngiyeza mntase kodwa ndizawufika ngomso, ndizawuqala ekhaya. Hawu kodwa Zandile, awungixoxele. Ukuhamba nje iminyaka emibili nje uya le Eastern Cape. Usubuya usakwazi ukukhuluma isiZulu. Yo, mntase sindiphucukile isiZulu nisazi kwanto. Hayi, kulungile Zandile. Sengiyokubona mhla ufika Ntombi. Bye mntase ndiza kokisha ndiyapha market. Aketona ukukisha ozwana ngendaba. Turn around, my darling. I want to see your people. Pierce Dudu Madolanyo kangihlukene ngisukuthana nofaka ifoni yaqabula Andiva bhuti? ngicela ukuba ikhiza shift empilweni yakho sisi bese ngiuba ukuphoxeka empilweni yami sisi ngoba into zowu2 zihambisana sisi Yemfondeni uqhunyiwe. Awujonga mina nawe. Ndandigezeli mina bhuti. Hawu sisi ngicela abantu ungiphi igama lakho bantu sisi Jehovah ngishiwa ngabantu engibathandayo Jehovah ngitshela izihlobo zami Kodwa babazi, yazi ugcina ungangitshelanga ukuthi sizokwenzani la. Hayi phela Thamba lami lekhanda yakhe ngifuna silemanise manje ngifuna sothenga ingubo zalengane le ngifuna siyenze ngondasi. Hayibo. NgoNovember sizothenga ingubo zengane eyozenziwe ngondasa. Hayi phela ngithi inyanga ziba shaka lolunye manje ngenzela ukuthi sizale kahle sinemali yonke ukuze sothi masifika esitolo sama toys singathengi itoys elilodwa sithenge isitolo sonke. Wena uyibona lento. Hayibo babazi. Sizothenga ingubo ezikanjani? Ngoba phela sazi noma umfana lontombazana. Hayi khuleka umfana lesikhuluma ngaye. Sengazi ngisho igama lakhe kahle kahle. Hayibo sazi legama lakhe. Igama lakhe wena uyibona sekhuluma yakhe. Ngiyakubuka nje. Ngazi ngisho igama lakhe. Hayibo. Phona thatha ingubo zonke zokugqoka. Awuthathi ngani nama-pampers nama-wipe. Kudingeka naloko konje. Hayi sothenga lawa sakhula sagqoka lawa washongezana abantu ufuna ma. Hayibo. Ngeke mina ngithenga ama-pampers awasho ngezandla ke ngiwashe mina ngibona kahle mina. Sakhula ngawo nje kodwa yini manje sezoba nenkinga kuphi. Nama-wipe. Ngeke bethathe ingubo zokuphela. Ngathi ngisazokhokha la. Ngila akusena awodwa kuzobe iphutha phela. Awuphathele umnakwenu uMamngoma la. Hayibo, no, uthathelwe yimi. Hayi ngeke Shibasa. Ekhithi ngiphathele wena vela akawujwayela ubra loyo. Phathele mawubra. Sekuyini ukuthi umphatheleke nje ungenani ufike nento eyodwa ekhaya uzobe umphathele wena khombisa. Uphathele kaMngoma. Umnakwenu nje. Udlala ngomlilo. Udlala ngomlilo. Yasami. Indaba yami yaphela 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 Wow indaba yami yaphela Wesidudu lasentombi sungaze usemakethe engalazi igama lakho Yebhuti. Just forget, you are not my type. So please, do me a favor. Just leave me alone. Awusisi noma ngasakuzwa ukuthi uthini. Ngicela ungiphe
inamba yakho ngikuphiyesa yamahhala. Over my dead body, Budi. Hawu sisi. Ngiyaswela ngawe ngiyaswela ngawe sonoluwa ngiyaswela ngawe sonoluwa ngiyaswela ngawe sonoluwa Sanibonani futhi. Ninjani Yebo ma? futhi njani? Sikhona. Yeah. Ngicela ukubuza lapha nduna awuyena usiqengeshi base lo owaduma okhuzini FM. Kwase Ukuthi mhlonishwa impilo yakho bengilibele ngiyilandela lapha ku social media. Manje nginecebo lapha. khuluma ndoda kujahile sinoslap ingcawami. Ngiya-understand mhlonishwa kodwa mina ngumbhali owaziwayo lapha eThekwini. Awu. Ngakho ke ngifisa ukubhala incwadi ngawe, incwadi ekhuluma ngawe. Hawu. Kanti uzosimoshela isikhathi abantu ekubhala ngabe incwadi abantu asebephumelela empilweni abantu abasazihlanganisela njengami na umuntu engizomsukela bo. No mhlonishwa ngicela ungizwe kahle nawe ma. Uyabona mhlonishwa ziningi igigaba odlule kuzona empilweni ezimbi nezinhle. Kanti futhi ziningi izinto ezihlomulile manje le ncwadi ingaba inzuzo kakhulu kubantu abasakhulu. Hayi baba vuma. Ngeke vuma. Yabona ke uthwana ngicela ukuthi ngikunikeze inamba yami. Imini PA yakho. Imini PA yakho. Ngiyabonga kakhulu. Ungifonele yasikhona sohlela meeting. Ngiyabonga kakhulu mamshibase nakwena mhlonishwa. Ngiyabonga. Ngiyathemba ukuthi sizoba ne-meeting and futhi lo msebenzi lo uzoqhubeka uye phambili. Awu siyabonga bhuti siyohamba kahle bakithi yasikhona uzobubhale ngami. Yebo. Ngisale kahle. Shibase sazoba lencwadi sithandwa wangu. Sizoba lencwadi. Hey, hamba baba sizoba lencwadi manje yabona uNkulunkulu uyasithanda. Sizoba lencwadi. ngiyamthanda ulaviwe ngiyamthanda tololo ngisemathandweni ngiyamthanda ulaviwe ngiyamthanda tololo ngisemathandweni ngiyamthanda umuntu wami ngisemathandweni. Hey. Sawubona bhuti. Hawu. Makoti. Nje namhlanje. Hey. Hawu. Awusajive. Hawu. Makoti, umakoti angempela la makoti. Oqo. Awufana nale ndibisho emhlanisayo umfo. Hey kodwa nawe bhuti. Ngiwethembe kangaka. Bese wenza nje lapha enkonzweni yalemsangano kuleli bandla lomsangano laphezulu. Ungasadansi. Ninomalume. Sisi, uxolo nje. Kube ukuthatheka nje. Kodwa sisiwami enye izinto. Lezi lento yobheka nazo la ekhaya. Senginasombululo sazo. Imnandi balish. Uma usavuka umfo uzokumevuka nje. Uzokuzofika semsaya sambe naye. Sesangomeni sami. Asinamandla kabi. Uzosibhule nje uthi ngiyasibheka nayo la ekhaya. Hayi bhuti ngiyawaseka umbono wakho. Ngiyabonga kakhulu. Kulungile sizohamba sesangomeni. Waphela uShiba uvuke wahamba nalemfiliji yakhe. Bathi angisale ngihlanze lo muzi mina. Mina ngento yokuhlanza umuzi nje la ekhaya ngihlala ocansini bona bahambe babhepenyeke ke bobabili. Wesisi ungithenani? Njalo nje. Umfo udlisiwe yini? Asazi ke kunini. Siyadinga isangoma la ekhaya vele sisemphalaziso yazi. Sojabula. Hawu sisi. Yebo. Phela ekhaya ngathi nasinto kukhona unkosikazi oyedwa. Oh hey bhuti. Ukujwayela sengajwayela ukuthi nje ngingedwa ngosiyami. Awu sisi. Ngibona isipawupete sentombi. Isipawupete. Ewe. Usibonayo. Ngisibona ngalena eJapan station. Ya, ngizalazo. Angazazi masonqoma yini. Ushelile nibhuti. Phela inyikiza kwabo. Ave ngake ngijabule bhuti kwesihambe nje kwesiyokulobolela. Awu, sikhathe phela mina nje ukukwashela. Ngiyakuphekela, ngiyakuayinela. Ha, ayikize nayo lo ntokazi nayo izothatha nawe. Khathele ukuba ngedwa kulomuzi. Ayi,
ngempela ayi Inhle. inhle Ifana nami. hayi wena Sengimdala. Usumdala Hayi kodwa mfowethu. Uyiphila PS kodwa. hayi awusisi ngekho njalo umsebenzi wami sisi Oshiba njalo phela nini. Hayi ake sambe ke bhuti Nkosi yami. Phela ngizokulungisela ukudla bani. Babazi, angisize phela siqede la. Singaze sifike ekhaya kusekhona kuze Qedani. Ufuna ngathwala lutho lo mamngoma wakho. Awusize la. Angifuni sifike ekhaya kusekhona. Kodwa ukuphala yodwa sinebhinqa umoya. Awusafuna umphathela lutho mamngoma. Hayi uyazela kubheka mamngoma ayisuka. Waza amabhulu amakhulu ngayo lemkhomazi. Ayikhona ibheke mama. Yazi indaba yakho. Ungifunzana nebheka kuphela. Awungiphuzisi lutho kanti yini kungakho. Uzalana. Ndaba yami yaphela. Isibalindile asambe isango mensango siyabhula abesibhula Mfo isangoma sami manje lesokhuluma ngaso. sinana somakoti kukhona sikubonile ukuthi ubenambe uyophalaziswa isangoma lapha yana abesibhula emkhumbani What are you talking about food? Aphalaza ini ngandaba wami. Wewe mina ngiyike lapha ikoraba ingivumela ukuthi ngihambe lezangoma zenu. wena makoti ngidinga kakhulu ngoba ngifuna ukuphela ukuphuma amaqiniso namhlanje mfo ngibani noshintsha Hayi mfo soshita sigqokile nje vele hawu. Nasodlala ngathi soshita ini asamba nasitele yami hawu. Saveni sekhona sifuna nani futhi ngimboza maqinisabe nithi azovela. Hanchikazane ngicela ukukhuluma uyavuma masini ithi khuluma masolushi Hahlophe khulu ngicela ukukhuluma uyavuma jijanize sithi khuluma masolushi izihlabeni ngicela ukukhuluma ekhaya wazungu umakhosi wasentambo kuyaphila yini Sanibona njengoba kusapho ukuconvert nje umakhosi ukhulunyiswa ngekhulu lamarandi. Hayibo singakenzi luso wenza luso sathiwa skip imali kanti umakhosi onjalo kanti sizoqolwa. hayi mfo ngicela kodwa nemali lokho nemali nje nophuma amaqiniso namhlanje Uyisangoma sakho uhlangane nazo. Hayi kodwa ke mina imali yami ihlala kusilebhinqa. Ayihlala mina nawe yazi. Hayi ntombazana. Soba phambi kwamakhosi ubeke phansi imali. Hayi angitshela laba leminyango ukuthi abangilinda kancane ngiqoqe nalabantu laba Makhosi. Phika sindoda ngimsiza ngani uchaza yebo ngicela enye into uhlolele ungaqedi ntombazana ukhuluma icathulo leza ayingene icathulo emakhosini bese usuhlale lapho uhlale phansi njengomunye umfazi mawukhulula uphumama Ucabanga ukuthi kashibaza la wenza khona noma yini. Isesangomeni la uzohlala la phansi. Mali. Khuluma ke ndoda. PS ukwenze njani nalabantu ngilethele bona namhlanje? Cha wasentambo makhosi ngicela enye into uhlolele umfoka namakhosi akhe banezinkinga
Oh, banenkinga. Uba unenkinga amakhosikazi noma indoda. Hlukene phela nazinkinga. Hawu naye akayikhulumele naye. Hawu. Abantu bakho bayazi ukuphatha amakhandlela ekwathi abazi lutho nje. Ngifana amakhandlela sibona ukuthi kwenzakalani. Hayi, siwaphethe amakhandlela kodwa-ke iy'ncingo zethu zinamathoshi ziyalayetha wakhiphela abafazi bami simlayethele ngathi akaboni ubaba lo. Ngathi akaboni. Kahle kahle noshiba uyadelela umuntu wakho. Isimo sokungaboni makhosi. Hayi, manje ngaphethe amakhandlela ngizomdayisela amakhandlela akhona ekhaya. Kubalulekile ukuthi uzaba amakhandlela. Akhona ekhaya, 30 rand ikhandlela elodwa. 30 rand mfowethu kanti sizenza ngomena noma size kumashonisa. 30 rand ikhandlela elodwa. Seqedile ngikhuluma babili yazi PS angikhuluma babili. Mabehlula lokho bephuma baningi abantu abaleminyaka abangilindile. 30 rand ikhandlela elodwa nawe mfowethu. Hayi mfowethu yazi mfowethu. Konyehlosile manje. Hayi. Akuphoze mali ikhandlela eliningi usuzokhishwa 30 rand. Hayi mfowethu. Ngiyakubonga mfowethu. Phela phansi wena ngiyulike phansi. Yena. Ushintsha. Ngiyeke ukufana kwenzele khona. Ujawu ushilo lo mjawu usizakala la ekhaya. Sala phansi kumfazi abantu. Nawa amakhandlela. Ya amakhandlela. Anithatha futhi. Awu, siwathatha phela. Into kunjalo Selethe enkingeni wemfo. Hayi suka mfo. Usapho masinzi nalisi. Oh hayi. Ngonsiza mina ngiyasizana la ekhaya. Oh, hayi. Yakho ukuthi batshelile. Umfethu inama zami ngibatshela. Yakho la sendlalela nje la ukuthi ngeke upreduce imali. Uxolo makhosi saza konke enye imali. Sindlawo zona kodwa. Uqala. Sokuqa. Bazoguqa. Umnotho wangena lento abezengalo ngomama. Igoqa la. Ozobuka uthathele ngekhandle mozo uqala phakathi kwabo. La phakathi kwabo la. Ngitho baba, ngabe bathi themba labantu nazazi. Kule msangano manje la. Yini lekuse. Ukusangana bayi kwenza kube seyiphansi. Akhanda ngempela. Fomo yakho. Sondela ndoda. Ngibamba ukugala landelele. Umdala. Ya uyena ngomngoma. Wala ndoda, sinakhanje bakayisela. Wala yithi namjisi. Maye bawulayethelele ngisisi kanje amakhandlela ngabe lavusa amakhandlela la. Khandlela nesisi mamngoma kodwa. Oh, livusele ba. Sele ngimthola abafazi. Awula mina awula. Okela la. Benze ngokulight. Okela la. Yina kuna ngikurusa la ndali ngoma zethi okela emgwaqweni. Ekhaya la ekhaya. Wazibona. Window mfethu kanje. Yayicabule nje. Hayi. Ngicela kusaphatha ubhodisi namaphenti. Nginakele ngawaso kuzalwa yiphi ingane ngakhulele. Awukahle bo. Mamngoma yiphi indoda yakho phakathi kwami nalo muntu? Suphatha amapempasi manje wena. Ngekho umuntu okhulele ngekhaya. Izingane manje ufuna ngimnike imbuzi manje ukuthi phela athini. Kanti so wazinqande imali esoyikhipha la imali engampela imali kwabo lezi. Phela kwabo lezi yazwana nje. Hayi ngempela hayi angasasazwana. Hayi kodwa soyisizwe. Mathamba hayi. Ngingahlala phansi. Hlala phansi nawe. Izinto ezinkulu lapho isiphatheleni. Ithini nesiyoyo lesi. Sendoko. Mathamba mbika wajwayelekile lawa senjengala kuqala impheso wakwazi. Sengingwabeka amaqoqo ndoda nenze ukuthi. Asekhabo nina lawa. Awakubo lawa. Ikona sobona ukuthi angaphi lawa nenkinga ngoba khona inkinga khona. Esimeni sokukhuleka.
Awukhulume ndoda sekwenze njani oqhaza ungakaqhubeki nje kakhulu. Uxolo makhosi hayi ngiyindoda impela yaziwa athi nemali abafazi bami ngiyabathengela ukudla silambile ungasiphakeli manje. Ngaphakeli manje. Sanibona amathambo. Amathambo ubona isithulo nala. Ubona abakini laba basekhanyoko laba. Angithi yiyo amadoda azokutshela inkinga zakho lezonazo ukuhlula abafazi. Uhlelo kanjani umfazi wokuqala nje? PS umhlolo ngilethele wona lo. Hayi ngixolise kakhulu mfethu. Kazi lento lena mfethu. So now udidekile ngiyabona khipha isigqoko la usukwela isigqoko namhlanje lo usifaka isigqoko la ekhaya wena. Hayi ngiyaxolisa mfethu. Shela ngabalini makhosi. U5 gig wedata. Ngisaba ukuphuzukile mina kwalibona iqhubana ungena nayo nje yabona ikuphi la. Uthe ushela ngani? 5 gig wedata. Kuyini wena lo? Awuthi into yazwayo wena ehlonishwayo. Futhi ngabe yakwazi lo. Kuyini lo? Buza nami nomgomo ukuthi akwazi lo. Nomgomo. Hayi babazi. Usho data for internet or social media. Pempeni wakho. Ngamba lo ngeqe. Pempeni. Bani kusaza khona dadewenu lo. Dadewenu noma na. Hayi abafazi bami labo. Ufazi nalo? Umama Ngoma lo, mfazi wamdala, ngamlanda le phela semkhomazi ngalobola maqeda. Umfazi wami lo uMamsumu. Ya, ngamlonda le kwamaphumulo. Awu, nawe uMamsumu wenkomo maqeda. Wenkomo naye. Wenza inkomo impela. Nayi ndoda ekhaya lapho ngoba ibona nje iphathele indawo kanjena. Ewumani wakho. Ithukuthele kakhulu. Hayi lo nto engiyalo lo makhosi ayakhathaza kancane so masuka la siqonde show kumalume sekumthulisa na ekhaya. Akade yasineze inkinga yakhe. Usaphila ngani? Hawu. Ngizomthulisa kanjani uma engasekho? Hawu. Hawu. Nalo ndoda futhi ke. Hawu. Abadala baveze insizwe saphilayo. Kanti sinesiqakele makhosi. Hayi. Aqakela lapho khona uma kunenkinga kodwa iyadidala indaba yakho nashiwasi ngoba ufike namakhosikazi amabili lapha ahambana naye insizwa ngiyazi kakhulu lapho PS kodwa manje kuvela unkosikazi wedwa lapho kuvela uMamngoma la uthi unkosikazi wazo abadala yena ahlahle unkosikazi semthethweni othelwe wenyongo lo munye lo ukwenzakalani Hayibo wemngoma. Hayibo awuyibona ring la. Kanti le Umshadikazi mina nayi ring la isandleni. Umshadikazi ogcwele mina. Makhosi. uzongisiza ke wena ndoda uphuze lentombi yakho le angithethiswa nje akuthethwa la ekhaya lalela Ukhuza ntombi noma unkosikazi. khuza intombi usazi nami Mamngoma phela usazi nami ngeke ufela la emathanje nami intombi uzongisiza umyaleka akuthethwa la indoda ayithethiswa Kuza kanjani ukuthi umbize ngentombi? yabona into kwami lana zonke qamgwaqo lezi zilawule uzogcina ukuza la nawuzoqathela ekhanda kanje uzogcina ukuza la Mamngoma kuza la kuza wena akudlalwa la kwazona umfazi aliphakamisa ikhanda lekhaya yaphela ke lapho Kungani umbize ngentombi uMamngoma ngibe uMamsomo ngibe ngashada naye? ashada isportini phela lodwa nje akaveli la futhi avele la nawe Mamngoma uyavela usala kanjani yena Mamngoma uyavela nenkosi yavela zahamba la zamabheka la intombi ayiveli kwakuvela la mina ngibona udadewenu nenzanani la hayi into zakho ndoda ngathi mina ngishibasi yena unkosikazi wakho lona kumncane ngoba phela unkosikazi nami ngeke ngiyifakile la esigcaweni wasina esigcaweni khona ukumthela ngento ngomthela nje ngenyongo Cha makhosi wanqaba wathi inkolo yakhe ayihambisana nento zesintu manje ngiyakwazi ukuthi kusenze umshado wesiZulu noma sogcina lo wasesontweni wavuma la ngiyamthanda angizothini ngani ngifuna kumele ngenze into ezophansi nonkosikazi wami akubani indoda kulamuza usathi ungichazela Kanti uhlaselwe esangoma mphulu. Hey thula wena. Ntombi kaShibasi. Sakhuluma mina umfazi wakoShibasi. Hayibo. Kodwa wona amakhosi mawubheka lapha emathambweni akho ayikho mhlawumbe into eyadliwa mhlawumbe uShibasi mhlawumbe ngoplastic. Uplastic wani ke wena mkhupho werice. Hey awuthule wena. Dawela seqalelele manje seqalelele manje. Kanti nasemakhosi nizoze kube nje yini?